siyoqumba phansi umbuso kaSathane. Amen. Ufuna umama mina. Kuhle ngoba uNkulunkulu futhi uyangibonisa ukuthi hayi noma yena ngashisekela kodwa ke ubone ngikuziba nje. Amen. Akuyi ngogagu la, akuyi ngokuthi ngihlabelela kahle, akuyi ngokuthi ngithandaza kahle, akuyi ngokuthi ngishumayela kahle. Kuya ngokuthi uNkulunkulu uphathiseni. Amen. Siyahamba manje amagumba amanomhlaba. Usefikile uSomandla. Amen. Wathi siyoshaya siqhumbe phansi inyawuphi. Amen. Amen. Mase kushoye nangabazi. Amen. Wathi siyokhulekela intsha yase South Africa. Nkosi yami. Izwe lase South Africa lingasena ntombi lingasena nsizwa. Amen. Eseli nomkhulu nogogo kuphela. Bangcono nomkhulu nogogo. Amen. Wathi hambani ke manje. Kufanele ngabe siyahamba nje Saturday. Wathi ngiyoqala esibukeni. Amen. Ufuna la sizoya khona kuqoqwe zonke ingane. Ziqoqwe ingane, zikhulekelwe. Amen. Wathi ziyokhulekelwa sikhishwe lo moya. Ngoba umoya lo ngene kulezi ingane. Ezinje lezi ingane lezi azithandi. Zingene umoya ovela le emazweni phesheya. Amazwe aphesheya afake lo moya entsheni ngoba afuna ukuliqumba phansi lelizwe lase South Africa. Phela thina kamoya sazi yonke into. Yebo Nkosi. Sazi yonke into thina kamoya. Abantu basibiza nje osirili sobatshela izindaba. Mhlambe bona bazi khona lapho la behleli khona sizokhuleka futhi sikhuleka inyoka. Kunenyoka lapha eParliament. Kune office elikhulu eliphansi kweParliament lapha ya. Linenyoka inkalakatha. Amen. Sizoyibulala kodwa ngoba sibulaleka lihanyana. Sizoyibulala. Amen. Amen. Ngoba lenyoka lena imbi kakhulu. Ithi yazama iParliament ithi yazama ukusiza abantu ithi lenyoka ngeke kusize vele uSathane. Aphelile ama-factory iphelile imisebenzi iSouth Africa iyahlupheka abantu base South Africa bayalamba ingane zabantu azisebenzi ukunoma isebenzi ingane izalele emakhaya. Amen. Amen. Bapho mama besililo izwe lakithi labuswa izinyoka. Izwe lakithi labo iParliament yakithi yabuswa inyoka. Bapho mama besili unibizeke manje uzonihlomisa. Ukuthi yavuma ukuhloma. Shama bullet asezwini. Jesus. Amen. Mina ngisabi lutho ke bazalwane. Hayi kodwa ngisaba. Ngoba mabe ngibulala bengisilaga free. Ekhaya. Amen. Mabe ngibopha bengifaka etilongweni ngiyoshumayela lapha bangisizile. Manje ngathi bazongithola. Amen. Angazi ukuthi bazongithatha bangibekele. Ngoba mabengithatha bengibeka entabeni ngingadli bengangilethela ukudla uJehova wami mina uzongilethela ngempela phela. Ungathi ekwazi ukungilethela la endlini. Amen. Amen. Manje sifuna umama ke bazalwane abazokhulekela nezikole. Amen. Bakhulekele namabhizinisi bakhulekele ukuthi izingane zethu eziphasile manje bazalwane zithola umsebenzi. Ikhona ebifikile ithi kuyi-manager kwi-Transnet. Ithi bengiyimanager itimeleni. Uthi ngangiphasa ngamalengiso esikoleni ngathi ngiqeda ukuphasa nje ngangene emsebenzini ngayimanager. Uthi nje utshwala uthi akhona ukuthi ngiyaphuza ngiyabutela. Bangixosha. Unje uletho uyisa kana nini uyakhala uyise khala indoda ngomntanakhe ngenxa yemoya ngenxa lenyoka lapha eParliament. Amen. Ngoba makonakele eParliament izwe lonke liyokonakala lonke. Amen. Amen. Manje lokho bomama bami siyaqala manje siyakhuleka next week nizosho nina ukuthi kwenziwa njani angifuni ukuphawula kodwa next week kufanele kube khona esohamba sisazothi siyakabani. Masithanda futhi somqoka sithi siza kwakho. Ngoba ngathi mawuthi ubani siyakwakhe uzukuzu. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Manje ke sinanoma konke bapha bashadile la. Bapha bashadikazi. Hamsanzani omakoti. Hamsanzani. Hamsanzani bamshadile ngani? Amaringa. Ha? Ihlalele nesikhwameni.
Amen. baba bashadile lapha amaringi bomama luphi uphawu lokuthi umama engabe nizoyilwa kanjani lempi nilwa noNkulunkulu ayiwanda ngoba kufanele ukuthi nithi niyolwa lempi bekubonakala ngophawu ukuthi ngomama. Amen. Mama ke abanobaba uyakholwa akakholwa ubaba indoda iNkulunkulu wakho. Amen. Indoda inhloko yakho. Amen. Ma usindisiwe ufeza izwi lithi thobelani amadoda enu. Amen. Izwi lisho njalo. Amen. Bafundisa njalo lapha mabefika lapha enkonzweni bethi bona bahlatshwe izwi lokuthi awuhlangani nendoda mangabe ungashadanga. Amen. Hlatshwe izwi nje mina ngithe ngifika nje ekhaya ngamtshela nje ukuthi mina ngisalala nawe mina ngathatha izingubo mina ngawela lekamerweni lengane. Hayi la lekamerweni lengane mina. Ngathi uzobona ukuthi wenze njani uzobona. Mina nje sengihlatshwe izwi mina. Akukhuluma kanjalo komakoti. Amen. Mase uhlatshwe izwi phela uhlatshwe umoya ngcwele. Amen. Umoya ngcwele mase kuhlabile ukupha ukuthobeka kuqala. Amen. Ukupha izwi lokuthi hamba kuyokhuluma nendoda yakho kodwa lithi izwi thobela indoda yakho. Amen. Uyafika lapho uthi baba hey hayi cha ngiyezwa ngempela ngiyezwa Nkosi yami hey hayi namhlanje so enkonzweni hayi bungathi ukukhulunywa nami. Amen. Uyazi umfundisi ubezadlula eduze kwamathi wena okhipitile. Hayi baba hayi ukuba ubukhona mhlambe la ubuzokhala. Nkosi yami. Waze wathi wena ozela ingane eziwu4 ngabona ngempela usho kumina ngoba sengizele phela eziwu4 ngilotsholiwe nje ngempela. Amen. Kodwa nami baba ngiphethe kabi lento kodwa ke baba ngoba isimo sala ekhaya ngelinye ilanga uNkulunkulu uzosisiza kodwa ngoba sengihamba inkonzo baba ngizothandaza. Nkosi yami. Hayi ngalelo langa uvele esontweni ke uyamuka ngoba uzothi mangabe ungamuphi athi usuthu vela kubafundisi laba abalala nabafazi babantu ngoba phela khona abafundisi abanjalo uyamnika Nkosi yami. uyabuya uthi hayi namhlanje baba mina ngiyaqala ukukuncintsha phela. Yeah. Hayi cha futhi mina lo mama lo ungitshele kahle wathi nje ngivale ngikuncane ngempela ngoba manje ngikupha udla usutha akeke ucabangela utho phela kodwa mawulambile ilapho uzocabanga khona. Hayi ngiyamthanda omunye usho njalo. Amen. Wathi uthi indoda kusho ukuthi mina sengiyinkabi ke la ekhaya. Usho njalo lo mama wathi ngincintshe kusho ukuthi mina ngiyinkabi la ekhaya ngiseyona mina inkunzi sengiyinkabi umZulu wakithi le sengiyinkabi mina lo mama usho njalo. Uthi kodwa ngaphika ngokuthi nje ngimtshelile futhi ngamncintsha. Amen. Uthi njengoba kade sinephasika nje yathi ngiyahambisa lapha ePhasikeni. Uthi yamdriver yambeka lapha kade sikhona. Ithema imbeka nje kanami nawe ngiyaqhamuka. Amen. Wathi lo mama nangu ke lo mama uye ngempela le ngimbona lapha kuYouTube. Okay uya hayi cha ngikulethe kulo mama ngiyethemba. Ungathembi ngathi siyobona la imbeke khona ngoba ngithi uyancintsha. Izokulandela kanjani indoda uyipha every day ngakushadanga. Nkosi yami. Uthema ibuye ezekhaya sengimfundisile ukuthi indoda ihlonishwa kanjani uthi yathi ungaboni kule nyanga ngingathenganga igrocery ngingakunikanga imali sengiyabeka. Sengiyaqala njalo sengiyabekele kodwa mingaki iminyaka behleli besindisiwe bekholwa emasontweni abanandaba noma ukipitile noma unjani abanamsebenzi so lonke bethenge haleluya uhaleluya uhambisana nokungcwele. Amen. Siyayikhulekela nalezi zinto bazalwane la ematsheni sesishadisa every week namanje nje besiyoshadisa nini olosithathu olosine sesishadisa naphakathi neviki siyabizwa kuthiwa hey ngangumkhonyana usendayi cha ngiyalobola manje ngiyashada. Amen. Sengikhathele indlala vele iyamenza umuntu atshetshe. Amen bazalwane. Manje bazalwane noma kodwa bala ekhaya ngibafundisa ukuthi bayahlonipha ekhaya bahlonipha amadoda. Amen. Amen bazalwane. Indoda uyibizi ngegama la ekhaya. Awuyibizi futhi ngoba abakabani. Amen. Angithi uyezwa lezi ingane lezi ezizalele ekhaya engashadanga. Lezi ethola ingane emjolweni. Mawuthi uphi ubaba lengane? Ubaba kabani? Nomfana uthi umama kabani? Ngoba abazi ukuthi bazothini. Ngeke athi unkosikazi wami, ngeke athi indoda yami ngoba vele basazohlukana. Nkosi yami.
Amen. Manje la asisho la ekholweni mase sisindiswe esishadile ukuthi ubaba kabani. Amen. Sithi ubaba. Sithi inkosi yami. Amen. Sifunda okhokho, oSara. Amen. Inkosi yami. Awukhulumi la nobaba umile nje. Ngoba lo muntu lona umele uNkulunkulu. Amen. Uyambona nasebusweni ukuthi unoboya. Umele uNkulunkulu. Ngcono mawusebaleni ungathi Amen. uthi kodwa phela senafunda isilungu. Umbheke emahlweni. No. Mustn't do that. Amen. No, I can't. Isilungu ezinkulu. Hayi la siyathoba noma usikhipha leso silungu kodwa usikhipha phi entobekweni. Amen. Amen. Uyowina leso sikhathi. Sifundise futhi omama ubanike ukudla liphi itray lami. Hawu omakoti bahlele wamakoti awubani? Nasi space. Letha ngifuna ishesha. Letha elinye iglass elingeyona umqondo. Letha elinye. Letha into angiyongoza. Angithi uyabona la kusetafuleni. Amen. Fika lana ngendlanga kaphuze kulena nje. Uyishayelana white. Or ngelanga uyibhinqise blue. Or ngelanga uyishaye ngo red. Ngatshengisa ukuthi namhlanje Satan uzoyidela inkani. Uzoyidela inkani imfo kaSathane namhlanje. Amen. Amen. Angaze la maglasi ayowaqabuka erestaurant ekhaya wekho. Athi umhlabeni khona iglass enje. Shintsha izitshe ekhaya. Shintsha amabhe ngelangileli. Uyabona nje. Hen wenzela izulu. Awenzeli yena. Amen. Sithelile ke. Naye ahlala ephuza ngayo nje njalo ke lena ya. Kodwa ngelanga nje mhla nje ufeza asikufeza okwenyama bazazi sinandaba thina nenyama. Sikhuluma kamoya la. Amen. Ufike ke kuze kitchen kunje. Angazi ezikababa bayisiphi. Kuze kitchen kunje. Uyafika uyabeka mina ngimbeka uhlala la nje uhlala. Yabona nje ngoba ngibekele na ngempela uhlala la. Akuhlali futhi omunye. Akuhlali omunye ngisusa bafika abafundisi la basusa bethethe. Hayi. Suka nkomo. Suka nkonyana. Usuhlala students senkosi yami. Hayi. Nava. Sihlala yena la. Amen. Ngifuna sinuka iphunga lakhe noma ngabusafa. Hallelujah. Hey, Nkosi. Ahlangele inkosi mana. Ayiphoba cha manje. Akasasho nokuthi ngiyabonga mama. Kodwa ke phela ngoba ngenze ngikufundiswe kwezulu. Fike ngithi asibonge ke ba. Amen. Baba wethu namandla wonke isonto sethu uJesu Kristu waseNazaretha. Nansi incebe yakho baba isizodla Nkosi moyengcwele. Gcwelisa baba ngegazi lakho elinamandla Nkosi. Kunandise baba wethu ingcwele ngamandla kaMoyengcwele. Ngama lakho Nkosi wonke phakade. Amen. Amen. Suqedile kanjalo. Sungafa. Amen. Namhlanje from today lunch nje ngizobafonela bonke. Sengiqedile ke bazalwane. Amen.